Sanibonani, sanibonani emakhaya. Lo okhulumayo-ke bafowethu udokotela uLosifa. Udokotela-ke otholakalayo endaweni yaseGoli, Protea Glen, aphinde atholakale endaweni yaseThekwini eMgababa. Alright. Ngithi-ke bafowethu angeke nje nginibonise nasi isethwalo esivame kakhulu-ke kubantu abangamaSulumane, kuba abantu-ke amaHindu, kwaShaka-Cima, ama-Nigerian, nezinye-ke kanjalo iy'nhlanga. Asidumile kakhulu ngoba siyinto efihliwe noma efihlakele kakhulu kubantu ngenhloso yokuthi lo mcebo lo noma lamandla awangasabalali kakhulu esizweni esimnyama, kodwa bahlale ngaso sonke isikhathi bengaphezu kwethu. Nizokhumbula-ke kulaba abasondelene nalabantu engikhuluma ngabo ukuthi abazona noma abafani nezinye izizwe ey'ntantako noma ey'gcwala yonke indawo, bakholelwa kulesi sithwalo sabo kuphela. Bakholelwa kulesi sithwalo sabo kuphela. Ziningi-ke nezinye iy'thixo abay'vezayo, baveze noBuddha, kwaShaka-Cima. Ngizobuyela-ke ngelinye ilanga emfihlweni noma emfihlakalweni kulezi thixo zabo. Kwahanjwa kwakhulunywa nangazo naseBhayibhelini kwathiwa ningalinge, kodwa-ke siyayazi-ke into ey'Bhayibheli ukuthi inhloso yayo yayizokhuluma nomuntu omnyama. Naxwayiswa-ke kakhulu Nkosi yami ngoba niyalalela, nifela khona lokho, ukuthi nize ningalinge nikholele kwezinye iy'thixo, nikholelwe kuphela kuJesu. Nikholelwe kuphela kulo muntu ozonenza nihlale ngasonke isikhathi nicabanga ukuthi elimhlophe ibala liwuNkulunkulu noma liyinkosi kuwena, awuyokwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Kufanele-ke ukuthi ngisho eceba eya phambili ngeyakhe impilo, eshiyela ngisho isizukulwane sesizukulwane sakho umcebo, ungalingi umphazamise, ngoba uma uphazamisa lowo muntu uyobe uphazamise uNkulunkulu wakho uqobo. Iyona-ke indlela iBhayibheli elifike la-colonize noma lalimaza noma lagqilaza umqondo womuntu. Ngithi anginiphe-ke nasi isithwalo bafowethu. Nasi isithwalo asibizi kakhulu, uyahamba kungitholela, ungitholele exactly lesi esiphambi kwami. Ungitholela esakho isiteshi, ungangitholela uBuddha, ungangitholela ubani. Okujulile nokubalulekile iy'mfihlakalo engizokupha zona ngaso, nangendlela engizosisebenza ngaso ukuthi usisebenzele, nokuthi usiphakela kanjani, usinakekela kanjani uma sihlezi la esihlezi khona kwakho. Leyo ndlu-ke siyazi-ke sonke ukuthi kuba indlu-ke oya ngokuthandaza noma ngomkhuleko uyocela ngaleyo ndlela engobe ngikuyalele ngayo ukuthi ufike ucele ngale ndlela. Ziyakhanyiswa-ke iy'bani zisebenza kakhulu-ke uma sithinta izinto eziyithixo, ama-statue lawa. Kube nezinto ey'thize kufanele uy'shise bay'biza ngamalungu, ama-lucky stick kwaShaka-Cima. Kodwa okubalulekile ilokhu ngisuke ngikwenzile mina kuso lesi sithixo lesi, ngoba kufuze ngisithathe kube nala engisisa khona, sifike sisetshenzwe ngendlela-ke esisetshenzwa ngayo. Uzokhumbula ukuthi yonke into ukuze ihlambuluke ihlangane nawe, kufanele kube nendlela ethize esihlanganisa nawe nowakho umndeni, ngoba lento akusiyo into efike iphazamise noma ithinte umndeni. Kunendlela thizeni ekuzofuze ukuthi-ke siyisebenze ngayo. Siyayithatha lento siyifake ebhodweni nomuthi, lowo muthi loyo sihambisa nayo kuleyo ndawo eyofika ihlale kiyo. Siyawubuyisa lowo muthi lowo muthi uyawudla futhi usubuya kuleyo ndawo kade uhlezi kiyo. Ukudla uzowuqeda, usuyathatha-ke lesi sithixo sakho ususimisa noma usibeka kuleyo ndawo engiyothi sibeke kiyo. Usuyaqala-ke manje wenza la masiko engizothi mina uwenze. Okuningi-ke mkhulu siyokuxoxa noma siyoqeda kahle uma
sesigodlweni. Angifuni ukukhipha kakhulu izinto ey'ningi ngoba siyazi ukuthi kunamaqolo abafowethu. Kunenye nje into engiphatha kabi ngoba sigcine sinindeka sonke sifaswe ngebhande elilodwa. Abafowethu ngiyacela kakhulu beyeke ukulimaza umsebenzi bafowethu. Ngiyacela ey'nyangeni niyeke ukulimaza umsebenzi. Le nto ye-social media ehlala ixoxwa yokuba addicted kakhulu nezinyanga kwi-social media inenza nigcine senifuna ukusatisfya noma ukugculisa labantu abanilandelayo abakujabulelayo uma uhlaba uhlekiza enye inyanga noma ukhipha izinto engafanele ukuthi ngabe uyayikhipha ngoba ekugcineni kosuku lezo zinto yilimaza wena. Ngizokhuza-ke kakhulu kule y'nyanga esezindala, angazi noma into ebenza ukuthi batatazele kakhulu ngoba bayabona ukuthi isikhathi sabo sesifikile noma sebezoshona, angazi mina. Kodwa nje ayi bafowethu lezi y'nyanga ey'ndala sey'phaphe kakhulu ku-social media and yimbi lento abayenzayo. Ngibonile nje nalapha ubani lo dokotela, khona lo dokotela lo owama-dread ohlale ethi ukhipha iy'ndaba zabantu yena iy'ndaba zey'nyanga. Ngiyalikhohlwa nje igama lakhe ngoba akabalulekile kakhulu kimi. Uyabona nje bafowethu banganikhohlisi abantu ngento eyisithwalo. Isithwalo akusiyinto eyenziwa yinoma ubani. Uyabona nje mangikhula mina loya bhuti wama-dread ngiyakhumbula nganginokumbona lapha eThekwini ematekisini lapha emakethe. Kodwa ngangihlale ngimbone umuntu okhipha iy'mbiza ney'washo, ekhipha iy'mbiza ney'washo elapha labantu laba ababa ney'londa izinto ey'njalo, abantu abagulayo. Ukuthi uqale nini ukuthwalisa nokwenzela abantu imali angikwazi lokho. Mina ngimaze lapha izalukazi nomkhulu nabantu abangaphilile kahle loya bhuti. So ngiyaxakeka nje uma esey'inyanga manje yena elaphayo inyanga enkulu esefuze isatshwe. Angisabe mina ngixolisi mina uyabo. Nangu omunye laphana bathi ubani babudokotela uZuma khona nokunye kuthiwa inyanga yompeti. Kuningi nje mfethu ukuthanda i-social media kuzolimaza umsebenzi wenu. Musani ukuphaphela kakhulu i-social media. Musani ukuphaphela kakhulu i-social media. Nampa noma balengwe lapha awazi nje ukuthi kwenziwani abantu bebadala ngoba labantu banabafazi fuze ngabe abantu bahlezi nabafazi babo endlini. Ukugcwala ama-social media nehla nenyuka ney'ngane. Angazi mina ukuthi ningenwe yini vele yabo. Ubani le nyanga le bathi uBhaka uKing Bhaka loya bhuti mina ngimaze lapha abantu abaphethwe yilonda. Ngiyaxakeka nje mase eqhamuka manje yena esewumuntu oyinyanga. So bafowethu nakhona-ke lapho nakhona nje lapho nakhona lapho angisho ukuthi ngithina angilwi naye bese ngisho nje ukuthi mina ngowami umlando ngikhule ngimaze umuntu owelapha abantu abaphethwe yilonda, abantu abagulayo, abantu abanoshukela. Ngangimazela nje kulabo bantu mangimbona ngoba wayekhipha ney'mbiza izinto ey'njalo efakele isigqoko sakhe esikhulu. So kuningi-ke kodwa-ke angikho lapho bafowethu. Mazini umuntu okwazi ukukhipha isithwalo. Isithwalo akusinto ekhishwa yinoma ubani. Into ethinta umsamo wakho uclean akusinto ethintwa yinoma ubani. Fanele ayazi into ayenzayo. Hhayi umuntu obhizi ko-social media ofuna ukujabulisa abantu. Asisele uzojabulisa abantu la esiyizinyanga. Uma ngempela uthwasile wayalwa wafundiswa izinto ngempela ey'bhedayo ney'phuma eceleni awuyisondezi nazo. So kulungile-ke bafowethu ngibonge kakhulu. Bengithi nje nginihlephulele la ekuthenini bafowethu ikhona into eyokuphila engenabo ubungozi. Nishiye nje lokulahlekiswa kakhulu la ku-social media. Naye lo baba lo irasta leli likhuluma ngey'gubhu, likhuluma ngey'nto ey'ningi nje uyahlaba uyahlekisa. Akawazi umuthi okulelo zinga. Njengoba ngisho ukuthi angimphuci ubunyanga ngoba ubunyanga busho ukuthi kufanele wenzele izinto ezemali kuphela abantu. Ukulapha abantu iy'londa nokulapha abantu abagulayo ogogo nomkhulu kuyinto ebaluleke kakhulu leyo. Ingakho simthanda. Ngasho ukuthi ingakho simthanda ngoba uyakwazi ukusigcinela omkhulu bethu nogogo bethu ekhaya. Uyabo? So ikhona bafowethu into yokuphila engenabo ubungozi. Sikhona nakho siyaphila.
sikhona nakho siyaphila. So angikhulumi ngento engithi mhlambe, ngikhuluma ngento engiyaziyo. Siyathokoza kakhulu.